Namhlanje ukhuluma ngento eyinsumansumana noma ngathi eyisililo kubantu abaningi. Isikhalo esikhona njengamanje emhlabeni. Abantu abaningi bayakhala makuziwa kwezothando la kumathandana. Abanye baze bethatha inqumo impela ethi umuntu nje hawu mina phinde. Into engingaxwayisa ngayo ngathi into eshayayo lapha ebudlelwaneni ukuthi into ezangabi mnandi ukuthi ufuke wathandana nomuntu wahlukana naye noma nathandana nabantu wahlukana nabo usuthola omunye umuntu phambili uthandana naye ebese usebenzisa ukuthi kubantu othandane nabo niphathane kanjani nabo noma ubuwenza kanjani unabo yini ebikujabulisa kubo ufuna ukuyisebenzisa kumuntu othandana naye manje. Leyo nto ke iyabulala kubudlelwane osukunabo ngoba injabulo ngeke isababikho ngoba loyo muntu loyo sekufuna manje ukuthi ke angabi nguye kodwa zama kuba omunye walabantu noma yilabantu odlule kubona. Uyabona leyo nto leyo ke iya destroya ujabulo othandweni bese ugcina usubona sengathi ukuthi hayi abantu bayafana kanti hayi abantu abafani. Ubokuba ukuthi uma uthandana nomuntu akwenzeki yini wena uthathe into eyenzeke ebudlelwaneni bakho obungemuva ufuna ukuthi yenzeke la phambili. Ake ngibekise uthandane nomuntu waba nenkinga ngiyabekisa mhlambe nagcina nengane nahlukana. Leyo nto leyo wena isudecide manje ukuthi ugcina ukuthi ingane angisayifuni. Mawubuza ukuthi umuntu indaba ingane ungayifuna ukuthi bayizinja kaba abantu. Yabona umuntu ufika kusalisa kushiye kanje noma ngasalisa umuntu wabaleka nengane yami usebenzisa into engemuva manje ukubamba ifuture yakho. La sikhuluma ngepast nepresent. Wena uthatha ipast uzoyisebenzisa kwipresent lokho kusho ukuthi ifuture ngeke ube nayo. Funda ukuthi uma uthandana nomuntu umthande njengoba enjalo thandelanani izinto enifuna ukuba nazo. Nibe ukuthi nifisa ukuba nani phambili nithandana into ezifuna ukuba nazo. Futhi ungasebenzisi ukuthi umuntu othandana naye uyazi ukuthi uthandane nobani noma nobani ngoba lokho kuzokulimaza ngoba into izogcina uyenza wena uzogcina umphatha ngalendlela yokuthi ufuna manje ukuthi ke udlule abathile noma umphatha ngendlela ethi uyazi wakathandana nomunye umuntu noma nabanye abantu. Leyo nto sibulala your inner peace. Waphuma nje udasho ukuthi usemjolweni or something leyo nto ibulala your inner peace. Thandana nomuntu ukuthi wathandana nomuntu wakushiya endlini wahamba waya emjolweni akusho ukuthi uthandana naye manje uzokwenza njalo. Musa uthatha izolo lakho elibhlungu ulisebenzise namuhla ukuzubulala ikusasa lakho. Cabangela injabulo yakho mawuthatha into ekulimaza izolo uzoyisebenzisa namhlanje okusho ukuthi nakusasa lizoba bhlungu ngeke kube mnandi uzohlala kubhitha into ezokwenzeka nje ngeke uzagcina uphuma imbimbi ke istress. Kanti thandana nomuntu ukuthi wathandana nomuntu wangena abantu kwenzakalani it's none of your business. That was past. Impilo le abantu wayengayihlelanga wena oyihlelelanga wena. Uma uNkulunkulu ethi indlela yakho befuna idlule lapho wena uzosola abantu. Thandana nomuntu mawuthandana naye nithandane nifisa ukuba nazo kodwa ungasebenzisi ukuthi udlule kuphatibana nani bese ufuna ukuthi uphathe lowo muntu ngalo ngoba uzogcina uyincinci injabulo nenkululeko ngokuthi wena ubamba ukuthi umuntu oyithandana nawe wakwakwenza ukuthi bese uyitshela ukuthi nalo uzokwenza njalo. There is abantu bese bekhuluma imputho bathi hayi nje ukuthi nje abantu bayafana kusiliqiniso lelo. Ilanguage yamavaka yamagwala ezahluleki usho kanjani entweni ukuthi ihlulile ungakayizami ungakayiboni. Ilento enilimazayo kebudlelwaneni bese nithi ebudlelwaneni uthanda into ethiwa uthanda nje ayikho lento ngizokubuza ukuthi mawuthi into ethiwa uthanda ayikho usuthandane nabantu abangakwabona uthandana kusho ukuthi uthandana wonke umuntu okhona la emhlabeni wabona into uthanda ukho ngalokho. Loyo umoya omubi ke loyo omelana into ekuthiwa i-relationship. Mangakutshela mina ubudlelwane bumnandi kabi umnandi uthandana nomuntu kuphela musu ukusebenzisa imuva lakho ukuthi udibane nani. Thatha lowo muntu othandana nje obenjalo niphileni ephambili konke uzokukhanda naye ngaleso sikhathi bese kuyaphambili. Ukuthi kwathandana nomuntu wathi unaye kwafona indoda noma kwafona intombi akusho ukuthi lowo naye kuzokwenzeka njalo. Into ezogcina yenzeka uzoqeda injabulo ebudlalweni bakho obuzofuna ukumtreata ngale ndlela bese ukhombisa ukuthi wena walimala kuphi kodwa nalona ke abantu usulimaza umntana abantu ongenacala ongalinyazwanga nguye. Qaphelani into enjalo ke abantu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu uyanithanda, uthando luvela kuNkulunkulu, uthando luhle lumnandi ukuthi abantu bejabule lokho kuyinjabulo uNkulunkulu ngoba kukumdumisa. Amen.